gogo nomkhulu esikhathi esendlule anda apartheid ubandlululo bahlala balinda bakhuleka kwakusikhalo Hector Peterson Joy 76 nyanga eyouth esikhona kuyo ngempela kwakuyisikhalo nakhona anti-apartheid namanje isikhalo akhona kwazi kanjalo ukuthi kungenzeka kanjalo akhona asilalelane sizwane sibonisane kakhulu kanjalo angisho ngenkani ngisho ngezinto-ke usikisa umsilankatha impela ngiyakhuza yezweni lakithi isintu namasiko nenkolo zibambe impilo zethu sikhona ezweni uNkulunkulu emuhle ahlale phansi bangumthetho siyaphambili ahlale phansi bangumthetho siyaphambili impela ngiyakhuza yezweni lakithi isintu namasiko nenkolo zibambe impilo zethu sikhona ezweni uNkulunkulu emuhle ahlale phansi bangumthetho siyaphambili ahlale phansi bangumthetho siyaphambili indlela ibuswa kwabaphambili wazamkhonto kaShaka indlela ibuswa kwabaphambili wazamkhonto kaShaka indlela ibuswa kwabaphambili wazamkhonto kaShaka indlela ibuswa kwabaphambili konakele kakhulu indlela ibuswa kwabaphambili konakele kakhulu indlela ibuswa kwabaphambili wazamkhonto kaShaka indlela ibuswa kwabaphambili konakele kakhulu indlela ibuswa kwabaphambili wazamkhonto kaShaka uswithu pop